Suqomele ntenjena. Besephela madoda yini wemntana. Sisemcimbini obizwa ngokuthi Amagugu Esizwe. Sizobungaza amaqhawe kamaskandi. Kusazoba mnandi kakhulu ngoba sibophele kakhulu iy'nkulunkulu zamaskandi. Kumnandi kakhulu, kuhle kakhulu, Amagugu Esizwe. Nami ngiphuma esiteji njengamanje, i-audience ifudumele. Mina ngibizelwe kule nto, ngiyayithanda. Ma ngibona i-crowd iphambi kwami ngiyajabula, ngifisa amaphiko okundiza. Ukuthi basuke bengakanani ngisuke kungenandaba. Labo bantu omunye obekhona utshela okade engekho ukuthi hey, waphuthelwa umbonanga usomnandi. Ngijabule ukuthi ngibe la eNanda la khona ezojabulisa khona abantu emcimbini omuhle kakhulu obophele zonke iy'ngwazi zomculo kamaskandi. Bonile-ke into ade ngenza la, bajabule kakhulu abantu njengoba bona ngile mangala stage. Weshandela ngithathe lo mama womntanami, womntanami.